Ivangeli likaLuka, isahluko sama-22 kanye nevesi lama-46 lifundeka kanje. Wathi kubo, "Nilaleleni na? Vukani nikhuleke ukuba ningangeni ekulingweni." Siyakwamukela kumnikelo. Ethunzini elithule, elidabukile laseGetsemane, uJesu wayazi ukuthi kwakuzokwenzekani. Ukukhaphela, ukulahlwa, isiphambano. Kodwa ngaphambi kokuba abhekane nanoma yikuphi kwalokho, walwa uhlobo oluhlukile lwempi. Impi kamoya yokulingwa. Futhi ngaleso sikhathi, waphendukela kubafundi bakhe, hhayi ngokuthukuthela, kodwa ngokuphuthuma nangobubele. Wababuza, "Nileleni? Sukumani nikhuleke ukuze ningangeni esilingweni." Lokhu kwakungaphezu kocingo lokuvuka. Kwakuyisexwayiso esicwile othandweni. UJesu wayezazi izinhliziyo zabo. Wayazi ukuthi isiphepho sesizonqamuka. UPetru wayesanda kwenza isifungo sobuqotho obungantengantengi, ethembisa ukufela uJesu uma kudingeka. Kodwa emahoreni ambalwa, wayezomphika kathathu. Kungani? Ngoba naye, njengabanye, wehluleka ukuthandaza. Wathembela emandleni akhe siqu nesibindi, futhi wawa ngaphansi kwengcindezi. Isilingo ngokuvamile asihlangabezi ezikhathini ezimangalisayo, kodwa ebuthakathakeni bethu bansuku zonke. Lapho sikhathele, sikhungathekile, noma siphazamisekile. Njengabantu bangempela abalwa nesono sangempela, siyabuza, kungani ngingakwazi ukuyeka isono? Inkinga akukhona nje ukuziphatha. Kuyinkolelo. Njengoba umfundisi uJohn Piper ekubeka, isono sithola amandla aso ngokungenza ngikholelwe ukuthi ngizojabula ngokwengeziwe uma ngisilandela. Amanga ahlala enjalo. Lokhu kuzokwanelisa, ngaphezu kwalokho uNkulunkulu azokwanelisa. Kodwa uJesu usibonisa indlela yokuphuma. Hhayi nje ngezwi, kodwa nangezenzo. Wakhuleka. Emzuzwini wakhe omkhulu wosizi, ebhekene nolaka lukaNkulunkulu, wamemeza wathi, "Baba, uma uthanda, susa lesi sitsha kimi, nokho kungabi intando yami, kodwa eyakho." UJesu wazithoba ngokugcwele kuyise, ethembela ebuhleni bakhe ngisho nasebuhlungwini. Mntwana kaNkulunkulu othandekayo, uma uJesu, ophelele, ongcwele, nowaphezulu, wayedinga ukuthandaza ukuze amelane nesilingo, thina-ke kufanele sithandaze kangakanani? Umthandazo uyasivusa. Iqondisa izinhliziyo zethu entandweni kaNkulunkulu. Kuyindlela esimelana ngayo nokudonswa kwesono, hhayi ngokuqongelela amandla angaphakathi, kodwa ngokwethembela emandleni kaNkulunkulu. Uma singawunaki umthandazo, sithembele kithina, futhi njengabafundi, silala phakathi nesiphepho, singazilungiselele. Masikhulume iqiniso, isilingo siyeza. Futhi asinamandla, ngokwanele ngokwethu. Kodwa, umusa kaNkulunkulu. Masihlale siphapheme. Masisukume sizikhulekele, singazikhulekeli thina kuphela, kodwa sithandazelane. Masiphile sivule amehlo sibheke iqiniso lempi engokomoya, futhi ngezinhliziyo ezithembele ngokugcwele kulowo oseyinqobile impi. Asikhuleke. Baba wasezulwini, siyavuma ukuthi silala kaningi kangakanani ngezimpawu eziyisixwayiso zesilingo. Sithethelele ngokwethembela kithi esikhundleni sokuphendukela kuwe. Sifundise ukuthandaza ngokuphuthuma, ukuzithoba entandweni yakho, nokuthembela emandleni akho. Sisize sihlale siphapheme, siqaphile ngokomoya futhi sincike ngokugcwele kuwe. Siyabonga ngoJesu owakhuleka, wazithoba, wahlupheka ukuze sikhululeke. Siqinise ukuze silandele isibonelo sakhe. Egameni lakhe elinamandla siyakhuleka, amen.